Si-South Africa si-rich makuziwa kwi-history makuziwa kumaciko si-rich. Ngibuya kuleya show kaMegile ephume ngomhla ka-6 September 2024 lapho ukhona khona uMsawawa bebebiza uMsawawa kahle kahle befuna nje ezobatshela ukuthi usekuphi manje since naye asaba umuntu omdala. So bekukhona novukani uye kahle wadiscover uMsawawa. So uvukani ubehleli behind the like ngakuma cameraman. So mabelokhu bebuza uMsawawa okunye uMsawawa akakukhumbuli ngoba phela ngesikhathi edumile wayeno 10 years akasakhumbuli into eziningi okhumbula kahle uvukani wayesethe ukukhula kuMsawawa. So bagcine sebembiza novukani ukuthi woza uhlale la ecele ngaMsawawa uchaze ngendalo nemvelo kaMsawawa ke wayilapho ke uvukani afike khona ke waxoxa ke indaba hey lo muntu engibonile ukuthi kahle kahle i-industry yase South Africa yequiet ukuze kufike amapiano uvukani ubebaleke kakhulu uzokutshela ukuthi uvukani waqala udansa ngo1993 le Eskom Plaza eClermont kubo yilapho ke wabona khona ukuthi unetalent lokudansa and udansa kungamthatha mhlambe kuze kugcine kube into emphilisayo. So waqala ke edansa naye sasiyumfana omncane ke engena kuma group bephinde behlukane ngezathu thizeni kodwa waqhubeka waphokopela phambili waze wahlangana noMsawawa ke embona naye kwenye show futhi wadonswa itekili kaMsawawa okwakuyi All Star futhi yamchaza indlela egqoke ngayo kodwa kuthiwa leyo show uMsawawa wayeshaya traditional ilapho kodwa wabona ukuthi lo mangamthatha amfake lo mjivo wamapantsula wekwaito engafitha gaxa uyenza into enhle futhi wahamba wakubazali bakhe before amfake lo mdanso bamthatha ke kanjalo baqhubeka abadansa noMsawawa sebefume nje igroup eright bedansa nalomfana omncane okutshela ukuthi babedansa eBhishi bekoleka lokho kwekoleka ukuthi babephoselwe esigqokeni bethathe lokho abakuthathayo behambe beyekhaya noma mhlambe babebhukhelwa nje ukuthi beperforma lapha eBhishi mhlambe phambi koShaka Marine ukuze nje ama tourist abone izinto. So bakwazi ukuhlanganisa u2000 bathatha lo 2000 bagibela cishe ibhasi lapha afikise eGoli bafika ke bahlala la eGoli eYoville nakhona kusho ukuthi kwakunzima ngoba phela kwamele khokhe irent kudliwe benze nezinye izinto ngoba phela babantu babezama ngawo lo mjavu lo babewenza ke bedansa bekwazi ukuphilana leso sikhathi hlatha leyo ke kanti noMzambia uzobe performa kwenye iclub yayikhona lapha eYoville ngizomkhumbula uMzambia owephansi kweBulldog Entertainment ngesikhathi eperforma ke vele nawe sesingane sesikoleni wayekhona nama manager wakhe okuNimrod kanye noOscar Mlangeni ilapho ke uvukani wakwazi ukuhlangana nabo wakhuluma lento ayifisa ukuyenza kwangathi kuyahlangana ekuqaleni impela kwahlangana kwathi kodwa mase kumele kwenze lokho akufuna bathi cha bona bafuna uMsawawa ngoba uMsawawa uyena o right for ilebula since babethatha izingane ngoba noMzambia kwakuyingane bathatha yena uMsawawa kodwa uvukani akamlahlanga uMsawawa uthi uvukani uye owazenza ingoma lezi ezise CD-ni oqala kaMsawawa le ngoma ethi ungakanani from start to end yenziwa uvukani wayibhala wayefundisa uMsawawa ukuthi acula kanjani ngoba phela uMsawawa engakwazi wayifunda ke lezi zinto through uvukani wayibaleke kakhulu lapho kodwa ngebhadi ke ngezimpi ezazikhona ke music industry ukuthi akarecognize kangako leyo nto namhlanje akatholi lutho kodwa ke ingoma zikaMsawawa zisadlala ngenhlanhla koMsawawa yena usathola lokho akuthola abam recognize kodwa ke engisho ukuthi uvukani akaphelanga umoya lapho waqhubeka waphokopela phambili uyasho ukuthi khona enye show wayekuyona hamba no DJ Walker lo Shisa Mpama yamkhumbula mabefika ke lo show mase bebuyele emuva ovukani abasenayo uyacishwa yahamba noZolani abasenayo indawo emotweni wagcina sengena ngapha ebhasini likaZola ke awu mayethu uZola nina ade nijavanga ke stage kanti kwenzakalani manje wayengasenayo imoto awamtshena ukuthi kanje bedile uZola wathi hayi cha kuleka anisondele ngapha ngiyanibona nina ni right ni talented asiye phambili waba i-choreographer lapha engomeni zikaZola ke bajava impela strong nayo uZolani ke hayi mabeqhubeka bagcina nabo sebe decide ukuthi hayi kumele bekhiphe ingoma neGhetto Rough ngoba vele basebesayinile hayi impela kwaqhubekeka ke kwaya phambili.
Uma-ke i-CD yokuqala kwakuthiwa isikhaba amabhodlela, wakhona nengoma ekuthiwa sikhaba amabhodlela, mawudakiwe siyadelela. Ngiyayikhumbula kahle ngoba ilapho-ke ababegqoke i-branding eyayi-endorse uZola the time okwakuyi-All Star, begqoka lama-jackets ano-JP ngapha nangapha, cishe omele uJack Parsons, sometimes aba-red abe-blue. Babeqhubeka nje bejava kumnandi, nabo benza iy'ngoma zabo. Yazi ikwaito-ke ifana ne-Sheppies, mayiphela ishukela iyalahlwa. So kodwa-ke akamanga yena njengamakwaito wasista amaningi esiwaziyo ukuthi asawazi aphele lapho. Waqhubeka choreographer, uzokutshela ukuthi wako-choreographela the late Lebo Mathosa kule ngoma ethi Awudede. Ilapho kwa-choreographer aqhubeka futhi, even noma ikwaito eseyibona ukuthi engathi isiyaphela, ngoba phela kuningi umculo evelile after that, o-hip hop nawa namakwaito amapiano eseyavela, hhayi amakwaito yavela. Wayede mayiqala uyasho ukuthi wahlangana noGrootman ngoba khona nengoma akayenza eqaleni kwamapiano, futhi nje uyawazi kahle, wasiza nabo Reese noZuma, le group yamaRodo. Mningi izinto akazenzile, namanje usasekhona emculweni ngoba naye ukuthi abe khona lapha kwishow kaMac G ingoba vele basasebenzisana nomsa wabo. Akuxabananga ngalesa sikhathi iBulldogs bahlukanisa, baqhubeka baya phambili. And umuntu okanje ngoba bejava kakhulu lo muntu, futhi uyasho wabasiza nalabo abeke igroup abathi ama-Teddy Bears, yacula kakhulu noCleo. Uzokhumbula le ngoma sohlangana ku-Facebook ka-DJ Cleo, ayikhona ama-Teddy Bears. Manazi uLindo lo owenze ingoma ethi ngeke Simplice uFred Igwala, uphuma kuleyo group ama-Teddy Bears. Wayisiza-ke leyo group uVukani ukuthi leyo group ikwazi ukuba ilento beyihlangene ngokujava. Uyabala maningi amanye angisawakhumbuli, yena uyawakhumbula. Loya muntu ngiyacabanga ukuthi akadinga ama-flowers akhe, ugcina i-recognition. Yabona letholwa oSomizi, siyazi ukuthi la makuneshow nje enkulu, mhlawumbe ngafika i-artist lapha eshiya lifuna abadansi, labo badansi bazo choreographelwa uSomizi, noma ngabe kuthiwa sporting event kufuna abadansi ba-choreographelwa uSomizi, naye uVukani must be there. Uyadinga ukurecognize lo muntu, uyabona umuntu osasekhona egamini futhi ufocus ngale ndlela. Hayi cha, bengisho nje, kodwa-ke ungangizonda, uma ungithanda futhi uyangithanda, okusalayo akushintsha ukuthi ilanga liphuma kuphi.